Sisekhona kwisihloko sedemocracy kanye ne-autocracy. Autocracy sithe indlela yokubusa kubusa umuntu oyedwa engaphikiswa. Isikhathi esiningi futhi esuke ebusa ngesihluku engakwazi ukuzwela abantu. Kanti democracy kusuke kubusa amaqembu ahlukahlukene, kubuswa ngendlela yentando yeningi noma ehambisana nezimfuno zabantu noma ezamayo ukwenza lokho. Sithe sibheke i-British model esithola imodeli esakuphethe kokubili okubusa ngendlela yakudala, which is based on i-royal kingdom. Kube khona i-royal family, abantu boselo, abantu ababekwa ngendlela esike sizitshele thina abantu abaphilayo ukuthi babekwe abaphansi, babekwe umvelinqangi, babekwe uNkulunkulu, babekwe ngokuthanda kwezinyanya. Siyakubona ke lokho kwenzeka even naseBhayibhelini, nakwaZulu bekwenzeka. Sithe i-autocracy of the royal kings yaba nama-weaknesses ukuthi inga-challengeki. eBritain bagcina sebethe no, ayi-existe alongside i-parliamentary democracy, and that's the model esicabanga ukuthi nakhona la eSouth Africa sisenayo, nakuba singeke sasho ukuthi ihlonipheka njengeyaseBritain, ngoba eyaseBritain ine-national appeal, kanti la sinama tribes amaningi anamakhosi awo. Sinama tribes afana namaZulu asenayo inkosi, asenayo ikomkhulu, asenawo ama-budget abawatholayo kuhulumeni, njengoba kwenzeka naseBritain ukuthi i-royal family isayithola i-budget from uhulumeni, ibe nawo ama-functions ahambisana nokuphatha endaweni, kwi-country kanye nobudlelwano namanye amazwe, njenge-role the royal family esenayo eBritain empini kwi-army. Siyazi ukuthi amalunga e-royal family eBritain, they take part kwi-army, they take part in other government functions, imisebenzi kahulumeni ethile babelwe yona ukuze bahlonipheke, baqhubeke basebenze ngendlela enesithunzi phambi kwabantu ababathandayo nababaholayo, alongside with the parliamentary democracy. Ama-parties a-electwe abantu. Ngeke-ke siyibukele phansi i-democracy. I-democracy isilethele i-independent judiciary, okwezemthetho nokulawulwa kwabantu, ukuziphatha kwabo nokuxhumana kwabo nama-relationships wabo, kwezebhizinisi, kwezothando, socially, commercially, organizationally and otherwise. Siyayithola i-role ye-judiciary ekuxazululeni ubugebengu, ekuxazululeni i-corruption, ekuxazululeni iy'nkinga ezahlukahlukene ey'bhekene ne-judiciary ezomthetho. Siyayithola i-media idlala i-role yayo of exposing
okungahambi kahle, ikhulume ngezinto ezinhle, ikhulume ngezinto ezimbi, ikhulume ngama-challenges akhona kwi-society nakwi-body politic, indlela okubuswa ngayo. Siyayithola i-civil society nayo ineqhaza elikhulu ekuthenini abantu bazakhele iy'nhlangano zabo la bekwazi khona ukukhuluma ngey'nkinga zabo. Kungaba yinkinga eyimayelana nomphakathi, kungaba yinkinga ey'phathelene nama-services, kungaba noma yini abantu abafisa ukukhuluma ngayo. Yebo-ke sibe naye-ke nohulumeni, u-government under umthethosisekelo othi kuzoba khona ama-parties ahlukahlukene, i-multi-party democracy, othi owinile uyena ozophatha izwe alongside nalaba abanye bembhekile ephalamende nabo behola, bekwazi ukumbona amaphutha ukuze akwazi ukukhuphula amasokisi enze kangcono ekubhekaneni ney'mfuno zabantu. Lolu hlobo lokuphatha lwedemokhrasi luhle, luyancomeka futhi lwenza kahle. Kuhlobo lwe-governance or lokuphatha okungadingeki ukuthi umhlaba uhlukane nalo. Nakuba sazi ukuthi abantu bayawathanda amakhosi, abantu bayayithanda abantu ababekwa abaphansi, ababekwa ngokuthanda kukaNkulunkulu. Naye uhulumeni simthatha simhloniphe ngendlela efanayo, ukuthi abantu abaqokwe ukuthi babe kuhulumeni basuke bekhona ngokuba kuthande uNkulunkulu. uNkulunkulu uthanda izinto ezahlukahlukene, ngeke sawazi umqondo wakhe. Angaba nabo abantu abasiphethe abenza kahle, abasiphethe ngobuqotho, futhi abayekele abanye ukuthi baphathe bebe bengaphethe kahle, bengenzi kahle. Enohlelo oluthile mhlawumbe lokuthi avuse abantu emaqandeni ukuthi bakwazi ukuthi uma ngabe kukhona umuntu ophathayo babe nendlela yokumchallenge, babe nendlela yokumbheka, babe nendlela yokumbona amabala, ngoba ukubona umuntu amabala akuyona into embi kwidemocracy. Kanti ngala kwa-autocracy uyakagoqa nyawo uma ngabe uzophikisana nenkosi. Uma ngabe sibheka i-British model, siyabona ukuthi la kusadliwa ngoludala, kusenziwa izinto ngendlela yakudala, kodwa at the same time kube futhi ku-accommodatewa i-modernity yokuthi sesizoba nabantu abaqokwe abantu emva kwesikhathi esithile, njalo njalo bazo-rotate, kuthi emva kwesikhathi esithile baphume uma ngabe abantu bengasabafuni, ivoti libachitha, ukuze njalo sibe nabantu abasha abazokwenza iy'mfuno zabantu ngohlelo ledemokhrasi. Kanti ngaka-autocracy sithi njalo kohlale kuyilo muntu obekwe uNkulunkulu kanye ney'nyanya uyoze akhothame ukuthi unamapha amaphutha akudokwe ligayelwe thina lelo, akundaba yethu lelo. So eBritain sebekwazile ukuthi ku-coexiste
and siyafisa ukuthi kube yinto esiqhakambisayo leyo ukuthi while sihlonipha okudala sibe futhi si-accommodate i-modernity ekwaziyo ukuthi sisephambili. Indlu lami ithi NPO, Skills Development Facilitator we Leadership, Uphiwe Mkhize. Siyabonga.